Ngoba le nto manje sesiqalile imlawula. Yebo. Lento ezozala sesemlawula. Lento sesizozala isuke semlawula isimtshela ukuthi something is coming. Something is coming. Something is coming. Noma ethanda noma ngangathanda bezalwane noma bezolala ebusuku ekhaya kodwa iyamphoqa ithi namhlanje awusulala ekhaya udingela lapho. Hallelujah. Jesus. Uyibuza ukuthi awuyingani wena lebhawodi ithi inyawo noma nginazo kodwa mina ngafakwa. Hallelujah. Ngiyathanda ukuya eLabor kodwa ngine-problem nangifika eLabor nginayo ithuluzi nginayo iUber nginayo imoto yokuhamba. Hallelujah. Sibona umama eqoqa emthwalo sepakisha mawungabuza mawuyaphi athi awuhlukane namphansi. Yini menza kuhlukane namphansi? Into engaphakathi. Mayengena lebhodi noma ngingazi ngeno kanjani kodwa mayengena bayazi abakhona. Yini le ngoba unothisha kunabantu abatrainiwe. Yebo kunjalo. Kunabatrainiwe abakwaziyo ukubelethisa awayithumbuli yini ingane esithize kwakuthiwa kufuneka bona abantu abakhipha lezi zinto. Kwathi namashaya umthetho kuthiwa makukhipha nje kubulala. Washo ukuthi khona abatrained well trained. Well trained. Bathi mabeyibona lento ayithatha yathukuza. Hallelujah. Abakwaziwa ukuthi lento akuyona yomuntu lo into yabantu le. Jesus. Glory to Jesus. Mama Bishop, so let's turn that. Let's go to it. Mawubona umuntu bafethu ehamba la ekhona engenandaba. Akayazi. Yeah. Uma ngaphamsana ukuthi ngisinisiwe. Usho ngaphandle hayi ngaphakathi. Yeah. Zonke la. Yeah. Ezla sidlala namadoda asingashadi. Yeah. Yebo. Lezala asijoli. Ukujola inkinga nje. Ngoba nomfana ngathi mebheka le ntombazane kuthi ihlobo luni lolo. Ngoba wonke amantombazane anama-hips athi kodwa le. Ithi noma bebuza kuyalala ithi ngalala kanjani. Yeah. Konke ngaphakathi. Ngalaleka kanjani khona into ngaphakathi. Njengoba khona into ngaphakathi uzolimala umuntu. Hallelujah. Bishop. Wencebe Nkosi. Bonke abantu abalalayo endleleni abalalile banesikhathi sokudlala ngoba lento izofa. Yiyo lento eyenza abantu bathi beshumayela kwakuthiwa benzeka isimangaliso ingane zaphuma zifile. Into eyenza ziphume zifile ukufa kwengane ngaphakathi akuqini ngaphakathi kodwa kubonakala ngaphandle umama wengane. Yebo. Hallelujah. Abusha bathi bayathi ukhulelwe nje iphi ingane. Awu Nkosi yami. Bayingcwa baphi? Awu. Njengoba ingane ingcwatshiwe ilokhu ize kancane. Yeah. Thina sibona abantu balelizwe. Yeah. Njengoba samukela inkosi uJesu sayifaka kithi ngomoya. Yiyo le ekhuluma kuSamson. Lelani labazalwane ingashunyelwe into wrong. Ithi iBhayibheli. Sengiyajomba ithi iBhayibheli. Lo mama yazalwa ke ngani? Yaziphilela ngokwayo. Washa umthetho. Wathi umfana wami
ekhanda Yeah. ungabikho into esusa lento ekhanda. Amen. Wakhawula umuntu ongezange likhulunywe naye. Yeah. Uyifuna lento. Amen. Lo muntu lo ngoba akekho ordinary. Amen. Yini lento anayo ngoba iyafuna le ucabanga ukuthi nina njengoba nisisiwe nje nikalandelo isho ukuthi anikhulelwanga. Hayi. Hayi. Mawukhulelwe kahle ingane Iyalandela. Hey. iyafuna Yeah. uHerod. ubani lo muntu ozosindisa isizwe sikaNkulunkulu. Lo akufuneki uNkulunkulu ufuneka umuntu. Hallelujah. Umuntu ozosiza isizwe sikaNkulunkulu fanele bulewe. Yeah. Fanele akhulunywe kambi. Yeah. Kuba uyathola uthwele. Yeah. Washo ukuthi lo mfana ekuhambeni kwakhe endleleni umthetho kaNkulunkulu olibala. Ekhohlwa ewuphethe. Iyeke leya verse ethi abathi befundisi masebe beyishumayela bethi ungakhathazeki inwele zohlungu. The question is zize zakundwa nje bekwenze njani? Uthi lo baba ma esezofa ukhuluma amazwi ayela enhlizweni ngoba vele wayesefika. Ukhuluma ukufa. Kusho ukuthi inhliziyo yakhe yakhuluma njengokuqhima kwayo. Yeah. Uthi baNkulunkulu Jehova ngikhumbule kube kanye ayi ngiphile ngife. Ngokufile verse. Hey. Akufuneki mase kufika isimo ekugcineni uthi ngikhumbule kube kanye ngife. Ufuna ukhunjulwe. Hallelujah. Jesus. Ungakhunjulwa mase kuphela. Amen. Zikhumbuze. Yeah. Kungaphindi. Hallelujah. Into emenza no brother athi inkosi ikhumbule ingenxa ukuthi amehlo awengasekho. The anointed one, the one uNkulunkulu amfusile kodwa simbone ngasenamehlo. Into emenza angabi nawo amehlo akawulalelanga umthetho kaNkulunkulu. Afusiwe wafa uSamson wafa njengenja. Wafa ukufa kwesiwula. Akazange aqonde ukuthi yini lento ayiphethe. Weyasemahle ngiyakutshela khuluma inkizo phambi kwamoya ingcwele lento nje kuma phambi kwethu uhlabelela njena iyalandela uma kusiwungu losale emlonyeni kodwa amehlo azofa nawe ufe. Uthi khunjulwa usho the last message. Oh, Jesus. The last message fanele namandla. Hallelujah. Kodwa imessage yakho yokugcina idabukise. Yeah. Sikhale mzalwane. Yeah. Esikhundleni sokuthi celebrate. Yeah. Sihambe ikhawe. Sihambe inja. Hey. Ayisengevangeli. Hey. Oh. Athe mehlo ekhona wakhambodilaya ushala ba. Hallelujah. Wakhamba amadoda asemahle akuvezela imali akuvezela yonke into wakhohlwa. Hallelujah. Jesus. Yeah. Amen. Hallelujah. Ayilandelwe into engenaveli. Hallelujah. Sibeka mehla. Yeah. Uthi yini into sayibona.
yindaba ukhuluma esihlukile Yeah. phakathi kwabantu kusikhonde sayibona njengoba kukhishwa amehlo kuSamson lithi iBhayibheli kwasithathwa umfana angimani noma wayekholwa yini noma umhedeni kusho ukuthi kwasekubanjwa nje Yeah. ngenxa kwakwaziwa ukuthi kwakuyiman history Wagwi. uthi lo baba mfana wami ngenze njani Ndo. lo muntu wayengadonswa Yeah. Wayehambe. sekufika la khona ethatha noma yini Hallelujah. ezomdonsa ngoba into ekade imdonsa balahlekelene nayo. Amen. Hallelujah. Hey. into ekade imdonsa imishenzi ke ebevele kuthiwa lo baba wayesha thousands Yeah, umhlatshelo wembokodo. Hey. esha thousand kodwa msukane amehlo Esekishini. Yeah. uthi Cela umfana. cela umfana Hallelujah. wayengahambi nomfana Wayengahambi nomfana. wayehamba nendoda Yeah. Hallelujah. Wasinike umfana. kwatholakala ukuthi umfana uzomtshela noma amahlenge ekho ngoba i-experience Hey. yayazi ukuthi insika Zinga. Zingiphi? Yeah. imfihlo yayingasekho Hallelujah. experience Yayisakho. noma i-gift Awu. All right. yayazi i-gift ukuthi mangikudla la Yeah. ngishaya sensini Hallelujah. uthola ukuthi amehlo njengoba engekho i-gift isakhumbula Hallelujah. uthixo engekho kodwa i-gift iyakhumbula uthixo akasekho kodwa i-gift awuboni ukuthi uthixo akasekho uyabuzwa besethandaza ethi baba jehova nkulunkulu akamkhumbule akasakwazi ukwenza ngokwakhe ngoba le nto beyikathikileni imenzisa ayisekho. No. Usevuswa isikhova ebusuku. Yeah. Athandaza isikhova. Umuntu obelala. Elazi ivesi ukuthi ivesi lithi thina singamalanga. Yebo. Kusho masilele thina sikhathazeke ikhova. Yebo. Lo muntu usecindezeleka isilwane sisichithele kuyena. Yeah. Acindezeleka kwalize. Yaphuma into. Hallelujah. Ethi amadimoni mehla eyobheka athi akuthintela Yeah. ukhona uthixo ngoba umlilo our God is a consuming Fire. so lakhona khona uthixo ngoba uthixo uzobe khona phakathi kwethu uyi-consume Hallelujah. Hallelujah. asidingi ukukhotha ama-verses because masambe emandeni bebuza abantu bethi bazalwane uma ufuna ukusinda la emandeni ngoba akuhambeki ama-step zokunyuka phezulu kuyiwe ezulwini kodwa ukhona umthetho Hallelujah. kuthiwa indoda kaNkulunkulu ngoba kuyaziwa uhamba noNkulunkulu kodwa mzukane amehlo Esekishini. aphuma uyofuna umfana Hey. omncane Yeah. into Ngidonsa. akathi ngadonswa Hallelujah. Hey. isiyadonswa ayisenanto ayisenasikhathi Hallelujah. singathandaza Hallelujah. singathandaza nikade le nto uma uke wamukela uJesu ikade le nto Yeah. ikade Amen. nabi into ethi kuyangena kunilandela abantu bokuthuka Yeah. noma athi ungathuka intombazane kule ndlu noma kuthiwa ngabe kade inganawo abafana ngasho kancane Hallelujah. intombazane kule ndlu noma la kule ndlu bekungadingeki ukuthi kuze gqoke ikete emfushane ngoba into ephakathi kuthina iya attract Yeah. Yebo. Hallelujah. ngiyakhuluma Hallelujah. Amen. lento manje yenza ukuthi Yeah. umuntu abuke ngenye indlela abantu tjenini mhlawumbe nakhona la endlini ungagcina amakhosikazi abefundisi egcine eshelo Yeah. abantu bethanda ukushela abafana kodwa Yeah. babona iglory Yeah. noma ungazufaka iringi ukuthi ayingishadile
Yeah. abafana bayibona babona inkazimulo Yeah. bafuna umuntu ozokhuluma Yeah. njengokusho Yeah. kwalona Hallelujah. Hallelujah. understand that uyazi Nkosi ngathi ngathandaza nabantu before sithandaza nebadalonke Yeah. bana bayi3 Mm. abali Jesu Mm. yimi lo Mm. ufuna wena abanye basala endleleni balimala Yeah. kodwa namhlanje Inkosi ekhuluma nabo ithi yazi mzabani mabuya kuyele ekhaya uyazi ngiyababona inhliziyo yakhe iyakulahla ngisho unembeza wakho iyakulahla asimiye umuntu unembeza wakho uyakulahla mina ngangingenjena ngiyacela mzwana usuke la ukhona uzoma la ngizothandaza sengisuka la uyazazi ngangingenjena ngifuna uJesu manje ngimkhonzile uNkulunkulu kadlana bengingazi ukuthi kanti kunento engiyikhulele ulamanda phala uJesu uzobuyisela izinto elahlekile Tejima msangwane ngoba kwanakala ehlala njini yomumbi umbubo sengabumba laka laphihlika ngenilanga waphinde wakala phasi wabumba Jesus is a good God. He said akabulali Kipapeli bonke bamamkelayo He gave them power. Ubona bentshentshe izinto bani ngazo abantu basuke babheka abantu bakhohlwa umuntu obabizile. His name is Jesus. His name is Jesus. Akalahlani akadeli tohlabelela akadeli kusukhonzo kwakho okuncane umi nawe ngumthokozisi igama lalo muntu uJesu wafa esiphambanweni efuna abantu abalinyaziwe nabalimele ukuthi ingane yakho uyayithemba into ekuyena ukuthi ayisoze yafa esekhona uJesu gijima nawe gijima uyazi nawe ukuthi ukhonze kwabhede endleleni uJesu uyakudinga. Hallelujah. Bese ngithandaza bafethu ngibona Inkosi yenza amandla amangalisayo cela ibandla lonke lifana amehlo sivele sithandaze sonke bafethu. Oh shasha kukhana ngicela sithandaze sonke bafethu sivele siye kuNkulunkulu sonke sithi siyabonga uNkulunkulu ukukhuluma kwakhe kufana kwabantu. Hallelujah.